Siqale nje sihlala odabeni ngqo. Ikhandlela elibovu alikhuleki. Ngeke uthathe ikhandlela elibovu uthi ukhulekela into enhle. Ikhandlela elibovu liyalwa, lisempini. Uma ungalichaza nje ikhandlela elibovu ulibuyisele ebuhlalweni, liwubuhlalo obubovu. So ikhandlela elibovu ngeke liyakulwela, liyakudifendela uma ulifakile entweni oyenzayo. But it's a different situation wena mangabe uzothatha ikhandlela elibovu ulifake iy'naliti ebese ubiza igama lomuntu phezu kwalo, usuyabulala wena. Ulifake iy'naliti noma ungafake eyodwa, noma ungafake eziwu-2, noma ungafake eziwu-7, wabiza igama lomuntu usuyabulala. Mhlambe walifaka-ke iy'naliti walibeka lapha esidulini, walifaka esidulini, uyacupha. Okay, uloyo ku-attack-ayo kuyoba ney'nkinga. Ya, bese kodwa ngeke uzuliphakamisa uthi ukhuleka ngalo, uthi ucela into ezinhle, cha. Uma ufuna ukucela, phatha ikhandlela elimhlophe, ungaliphatha lona lodwa kuphela, ukuze wena ube accurate ngekhandlela lakho ukuthi li-react-e kanjani uma ngabe ulayithile ukhuleka. Thola iquality yangempela ekhandlela, hayi ikhandlela elizovele liphihlike vele bese wena uthi hawu ikhandlela lami belikhala, kanti belingakhali ngoba likhaliswa isimo sakho. Lidaliwe nje ukuthi liyakhala ngoba lidaliwe my friend, mhlawumbe lakhiwe yibo. Thola ikhandlela elimhlophe ukhuleke ngalo ngoba liwukukhanya, liwukukhanyisa, liwucela ukukhanya nasempilweni yakho, ukucelela ukukhanya iy'dalwa zakho ney'ngelosi zakho nobani bani abahamba nawe. Yingakho ungeke wangalitholi uma kwenziwa ilathi lohleze likhona. So ikhandlela nje elimhlophe liwukukhanya, liwundlela zimhlophe. Bese uma ufuna ukuthi wenze nge-complete way, wenze nje ushaye uyiqede into yakho, thola ikhandlela elimhlophe, thola ikhandlela eli-blue. Njengoba uthola ikhandlela elimhlophe neli-blue, kusazo-add eli-yellow. Ufuna ukuthi ngichaze nenye eli-blue futhi. Eli-blue liphakamisa okucelayo, liphakamise okukuwena owazalwa nako. Akekho umuntu ongafikanga nokuhle emhlabeni, so lizophakamisa kona. Liphakamisa iy'nhlanhla zakho, noma ngabe unesithunywa ngeke ulishiye ngaphandle, liyasiphakamisa. Bese kuzoba uyelo. Uyelo awamadlozi, omunye angathi oy'dalwa zakini. Uma kuthiwa owamadlozi awukhethile ukuthi awakomalume noma wakobaba, zihlangana la kuwona uyelo. And uyelo kuwamadlozi nje futhi uyelo uhlanganisa zona futhi idalwa uyayihlanganisa. So uyabona-ke manje uma uzokhuleka ngelimhlophe neli-blue neli-yellow ukuthi yenzani inkulumo yakho, ucela ukukhanya noma ukhanyisela bona. Baphi bona? Abona abakini amadlozi lo yelo, lo babumbile, lo bahlanganisile, lo mele bona. Bese kuba ukuphakama kwa-whatever oyikhulekelayo ngalo blue, phakama yona ngalo blue. Ngisho ukuthi ukhulekela uyofuna umsebenzi, ublue uzophakamisa le nhlanhla ekhona vele owazalwa nayo ukuthi elimhlophe lizokwenza ukukhanya endleleni yakho. Ublue uphakamisa inhlanhla ezokusiza ukuthi uqashwe njengoba uyofuna umsebenzi ukhuleka. Bese-ke uyelo ukhomba ukuthi uhamba nabo abakini laba ade ucela kubona, phela yibo ucela kubona. So injalo nje lento yokuphila spiritually nangento ezi-traditionally even ukuhlanganisa umuthi zidinga ukuthi whatever you do, it must always make sense. Fanele ibe i-maths, ibe i-mathematics ekhipha isibalo, ngithi ibe i-mathematics ekhipha inamba oyibonayo nawe ukuthi hayi iyahlala, iyona le. Ungathi uyocela ukukhanya
kodwa uphethe ikhandlela elimnyama.